Kantile muntu njani? Hayi magwani nami ngono nizambele niyobona Sophie nephambi kokuthi hey wenzani wena? Hey mwana Ndlovu. Wangena njene Ndlovu lapha. Basola. Hayi suka la. Oh Nkomoza. Oh Katsheni. Hayi cha bakithi. Njengekhasimende nami ngithiyake ngizoyicela ungamakhathakhatha lapha kuwe. Oh hayi akuyona inkinga leyo. Masiye ngale kamelweni. Boss. Uyabona bafana fana. Intsuma neke le. Lokho kufanele kubafana kwafika nomuntu owafaka udala enduku. Manje kusokubuya phike manje. Asazi kodwa yasothi makhona emangcwabeni. Ndakemkhize bona mona. Ho sa khathaletse o lefune tswa mangcwabeni le tswa mandulwa kae kapa kae. Rona re tlameo le lwantsha ke phetho ke tu. Sanibonani baba. Ngicela ngishale ikhathi lezo shela umdebe la ekhanda. Hey. Wemfana. Uyagona ekhanda lakho. Hamba la manje. Diba. Njengoba mula Wemafona. Awubona ukuthi njani lento le phezulu mfana? Inophawu leli olamsana ngulazi. Bengibona ukuthi yena Nkomoza kuhle ucubuwe namandla. Khani uzoqonda ngqo egasini uhlale khona. Ukuze ungivikele kule ngculazi. Ha. Uthini Katsheni? Kanti uzodlala ngami? Engakutshela. Mina la midlozi akanginikezi ikhambi lokwelapha lesi sifo ezombulalazo. Ngamanye amagama ngithi kuwe Katsheni alikabeki ikhambi lokwelapha ingculazi. Aphoxeka Nkomoza, hey madoda. Ubodwa yini? Phuma. Ngithi phuma Katsheni musuthi Awu kanjalo nje awu madoda. Equality le ndoda yasiphethe wonke amakhala nama-size yawo. Ya mfethu usifunela madoda. Inhle lento niyenza. Oh asabonga. Ningayeki manje. Ya sabonga. Ya mfethu uyabona. Ya umfunele nama-custom. Sophie, usizile wangafaki shukela wamningi lapha. Hey, phela wazi ukuthi AIDS ibhokile kanjani? Hawu Benson, ubani othi ushukela uphathisi AIDS? Ha? Uzayazi kanjani? Anithi bo doctor bathi abafuni shilale phansi licansini ngoba iAIDS izangena phakathi. Mina ngihamba eclinic. Na izolo lokhu bengiye eclinic banginikeza icondom ukuthi ngiyisebenzise. Icondom? Wayisetshenziswa kanjani? Hayi, ngisho icondom yabafazi. Yabafazi? Ha? Ifakiwa kanjani? Uyafuna ukukhombisa ukuthi ifakwa kanjani? Oh, Khabazela. Oh, wedondo. Lolu Paul lomsana ngula. Sola, ngicela usolele kumina. Sola lo Paul lakho. Lo Paul chaza ukuthi ngikukhonda hayi kulesicathamia. Hey, ngazobheda lapha donda ngizwe. Ushuthi bonke labantu abalapha sibabona bevena lento. Nabo ukhona hayi isicathamia. Lalela ke Dondi sikhulumile induna yenkosi manje. Ayifuni lento le oyifakile. Ilahleke njengamanje ayifuneki nami ngiyangidina futhi. Ilahle Dondi. Ankare 3 ngona batwa cross R16. Hayi. Mfukeni. Hayi. Yini ungahamba edolobheni uyofuna amahhovisi lozodlalela khona lo mshayina wakho? Yabo into ngiphazamisa. Bona makubani. Wena yini wena ukahambi uyele esigangeni uleze mireni yawo liphofolo. Hey, mandonda wakithi. Hayi, into ziyayenzakala. Wazi bathi le condom yethu yemandonda bayilahlile kude. Kungenile condom yemantonjazana. Yo, mina futhi Sophie unitshelile ngayo. Nami nazibonela nesi. Bana. Hey yabafazi. Kubuleka uzwala mthuka phumula ke bomantu jwale. Condom ena iseka kinyakyana mantwa halala. Hey, kodwa mandonda wazi bathi kuzafanela uime 8 hours nephambi kokuthi uyisetshenzise. Anithi bathi yona awisetshenzisi same time same service cash njena le yethu. Hey, kodwa mandonda kutsho ukuthi umuntu uzayima 8 hours before use. 8 hours. 8 hours go fair. 1 2 3 4 5. Yo! 8 hours go fair uzosebenza. Hey wena. Anike le nkulumo enginyanyisa man. Anibona ngiphazamisela ngesebenza. Gara! Molo mhlekazi, nawe mhlekazi molo. Singakandawo. Susa lento phezulu kwetafula lethu. Susa. Oh.
Uhlunguphi? Oh, mhlekazi, ndizokunixelela into yokuba mna ndithetha mna. Ndizokunixelela into yokuba ndiyile nto kuthiwa phandle apha yi-AIDS activist. AIDS activist. Wow, hambisa amakhondom namapilisi e-AIDS.